Mina isikhathi esiningi ngihlezi ngishutha ngikolwandle ngisemahhotela mangisekhaya ngisendlini noma ngikuphi ngisenhla kwesibaya. Ingoma yaKhwalithi izokwenza lo music video uzowenzela egcekeni ekhaya kwaBiyela. Umusic video wami kuzobe ungathi umshado. Yes. Isurprise okumele uyilindele nje music video wakwaBiyela. Yes. Sizoshutha yonke into ephathele noQuality. Oh yeah. Ku-music video wami oyiqhumama. Uzosibona isizathu ukuthi ingoma ithi iqhumama uQuality ethu yisigwili. Lindela lo music video kwaBiyela ke. Abantu abaningi noma abalandeli bakho nabantu abangakuthandi bebehleze bethi yini uQuality engalivezi kubo okusho ukuthi kulo music video bazolibona kubo la Quality. Mina ngikaze ngilifihle ekhaya. Angikaze ngifihle mina ekhaya. One thing eyenzakalayo. Kunezingane ezalelwe la emadrobheni. Engakwazi engenawo umqondo ophilayo. Ekhaya kunobaba kunezingane zasekhaya ezifundayo. Kunomama ekhaya. So kunokwenzeka ukuthi mina ngenelisekile ngomuzo waBiyela. But ngenxa yokuthi umuntu oseceleni ubona izinto engizenzayo. Ubona nemali ephathwe uQuality. Ubona impahla eziqoqa uQuality, ubona impilo ephila uQuality. Uzojaja into yodwa ekhaya. Ekhaya uthi kubuyelwe ngocingo. Ethi umuntu how come uQuality ngoba uyisigwili kubuye ngocingo ngoba ngabe kubuyelwe ngodonga. Ufuna ukuthingamezisa injabulo uQuality akayibona emehlweni akhe ukuthi uQuality hleze ejabula. So lonke iphutha libonwa umuntu oseceleni kumele ezothi why kwaQuality kanje. Mina ekhaya ngenelisekile ngomuzo kwaBiyela. So ngizothi umuzo wasekhaya ngiwuposte na kwaBiyela. Akuthina sonke ekhaya sidumile. Umuntu odumile ekhaya mina. Mina ngilanywa ekhaya zinsizwa sodwa but umuntu odumile mina ekhaya siba u5 singabafana. So kunabafundayo, kunabatohayo. Umuntu oright mina kubona bonke. Dithama ugxeka into yasekhaya encane engakalungisi mhlawumbe elungile kuthina emehlweni ethu ebonwa wena angazi uyiqhathanise nekabani uthi ayilungile into yakwaBiyela leya kuthi amse umfana wasekhaya omncane ofundayo ukuthi ingane emezimxeka ukuthi awumuzwa wenza ubone ku Facebook kuthukwana ngawo kuthiwa khonto ukuthi embikini ingane ayisaphasi ngenxa yomuntu oyedwa ukubokwazi omdala engabe ukhulisa ingane zakubo ngendlela eright kuthiwa kuzobe nje size sithiwa umuzi wasekhaya nje asisakhona ukufocus esikoleni uQuality waposta umuzi wasekhaya wayewupostela ukuthini mina ngwaBiyela ngihlala kwaBiyela ekhaya futhi yes ngingane yakwaBiyela konke sikhanda kwaBiyela sikhandela abazali nezingane zakithi umuzo wababa angimele mina ngithi umuzo wababa lokuthi mina nangu umuzo wakithi ku Facebook leyo nto leyo ngelinye ilanga iyothi yamiseza izingane ezingilama because most yabantu ba against mina bahlezi befisa ungibona ngishona phansi. That's why uma ubona ngenza izinto angiyenzeli into ukuthi izovuna wena noma izojabulisa wena. Mawuthi una ngiyabheda ngokuthi mina lokho ngoba kuyangisebenzela ukukwenza angikuyeki mina ngenza ukuthi ngijabulisa wena. Uthi Select Africa TV and we are subscriber bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama video ami.